Kuyintokozo ukukhuluma nawe. Kama kupastor ngichallenge Africa kubalini kufanele ukuthi inamba isensekusona isenja 5 number makuphela kuma calls nakhona bomuntu olandela le channel. Uma ungayena umuntu olandela i-channel, you're just looking for iphupho, you are just a random stranger to the channel. Le namba iyekele. Yabo? Ma ubuza ngaza ukuthi kubaleke ukuthi ubingelele, kubaleke ucele. Ngaza ukuthi angwazi ukuthi why abantu befuna ukuthi besizakale but they cannot even becele. Because umuntu ongaceli is like une-entitlement ethile, we are entitled, yabo. Asinaso isibonelo, nokhwezi baphi noma baphi uthi-ke ma uphupha uyiqhuba ibhasi egcwele ngabantu, funa ngabe uthi ngicela ukubusa noma athi sawubona ngicela ukubusa, yabo. So uqhuba ibhasi enabantu egcwele abantu. Nake singakusho kokuqala, number 1, uma uphupha ibhasi kungawuphawu olungelubi nje uma uyishayela, ngoba lokhu kungenzeka lusho nje ukuthi wena kungenzeka wake walishayela ibhasi esikhathini esendlule futhi awukho omunye umsebenzi owenza njengamanje. Abanye abantu ke bayiphupha into abake bayenza esikhathini esendlule uma ingekho enye abayenza njengamanje. 2, ngokujwayelekile kuma uphupha ibhasi kuwuphawu olungelubi futhi uma ulishayela, ngoba lokho nje kungakhomba ukuthi mhlawumbe umuntu ophathiswa amandla noma uphathiswa umsebenzi omkhulu nobalulekile wokusiza abantu ukuthi bathuthuke baphumelele futhi babe nenqubekela phambili, yabo. 3, kwesinye isikhathi ke uma uphupha ibhasi ngaba uphawu futhi olungelubi uma ulishayela, usuke nje likhomba la ubizo lokusiza abantu nogcobo lokuba umholi nokulandelwa abantu abaningi asuke bekwethemba futhi bekholelwa kuwe. Okusho le nto ingaveza ukuthi wena ngenze kunobizo nogcobo lokusiza abantu nokuba futhi unalamandla ukuba umholi, umuntu ozolandelwa abantu noma olandelwa abantu njengamanje ngenxa ukuthi bayakwethemba futhi bayakholelwa kuwe. Okusho ungaba umelaphi la, ungaba umuntu omfundisi, ungaba umuntu oyi-committee leader. Number 4, ngokwesintu ke uma uphupha ibhasi uphawu olungelubi uma ulishayela, lusho ukuthi kungenzeka wena uhamba nezidalwa zakho futhi zihlezi nawe noma ke zibuyile uma ukuthi kade uzilandile futhi uzibuyise ekhaya, ngoba ungahamba nebhasi kanti lento ikhomba lezi idalwa uhamba nazo wena ngesikhathi uqhuba le bhasi, khomba ukuthi wena ubethe lezi idalwa, noma kuthola ukuthi uqhuba le bhasi nje kugcwele abantu ngoba wena kade nenze umsebenzi wokubuyisa idalwa, ubuyisa amathongo bese ulayishe ibhasi abantu begcwele ibhasi uyanapha ekhaya. So futhi ziyabuya lezi idalwa zibuyile uyoba kade usingenisa kade uyilanda khona yabona uzosifaka ekhaya. Number 5, kuyenzeka futhi uma uphupha la ibhasi ube uphawu olungelubi uma ulishayela, usuke ukuba uphawu olubi empeleni. Kuyenzeka uma uphupha ibhasi kuba uphawu olubi uma ulishayela, usuke nje lusho ukuthi kukhona umuntu ongase mhlawumbe andlule emhlabeni ningasele ukuthi ngeze uqhubelele ibhasi kanti lento ikhomba ukuthi kunomuntu osendleleni, kunomuntu ozohamba, kunomuntu ozondlula emhlabeni, yabona. Siyabonga besibheka la ukuphupha ushayela ibhasi linabantu phakathi, kanti usengalishayela futhi uwedwa ibhasi kunamuntu phakathi, but still lokho kukhomba lamandla osukunawo ukuthi wena ungaba umholi, ungaba umuntu osisa abantu, futhi ikhomba capability, yabona. Even nje kwaba ingayikhomba futhi inqubekela phambili. People say When you